Mina ngiyoyiphila nini impilo ejwayelekile nje? Uma njalo kuzomele ngisabe ukuthi one day bayokubulala wena. Lalela-ke, bengizeke ukuzosho ukuthi umcimbi wengane yami sengiyawususa uyowenza kagogo. Ngoba khona into emezulu la komthombeni. Uwethu umhlonyana la ekhaya ngizokhokhela, sizokhokhela-ke. Angeke yenze. Lalela, ngeke yenzeke. Uzodrowa leyo ngane yakhe. Gongwa gona mabane ke go ka ditsang yona kana wa tsiba kana. Bana gona ka upela no ntse bua ka wena o sa qedi. Bithi balogcina ukuthi ngikhiphe sami sohlala phansi mina nawe ungazi kangcono nami ngithola ukwazi ukuthi ngibani. Matlas usithengele i-TV. Kanti sombuka phusaziwayo wethu wasenquthu. Uma wengane kasabela ungele umncintiswano wokupheka ozokudlala ku-SABC 1 kumabona kuthi. 3, 2. Baby girl. Baba. Kuyabanda. Sanibonani. Yeah. Igame lami lokuthi ngusesikoleni ke manje. Ngiyacela. Okay baba. Sonke. Danko. Yasibongela. Bengisacela imali yesikole. Yokwenzani? No, kumele ngithenge ibhuku nje engizolidinga eklasini. Why? Kuliya ngoba kubalekile lokho. Sibone la. Yazi ngoba incwadi ziyabiza. Hayi qhubeka nje baba. Hayi, ngazongixhaphaza wena. Hamba la. Ngiyabonga. Yakhokele. Ngiyabonga mzali. Right. Bathini ephepheni baba? America ihlongoza usibhonculeni ikhonkwane zomnotho. Hey. Vula lo bag. Ngivule ibag ma. Vula ibag. Ngoba khona okudingayo. Uzodlana. Sengikhohliwe. Ey, sengiyakhula phela ma. Hawu, bese mina ngibanjani? Ngiyabonga ma. Ngiyabonga nje ngakho konke ongenzela khona. Wena. Bongiya. Ngiyakuthanda kakhulu nje. Oh baba. Ngiyakuthanda nawe kakhulu nje. Ngiyabonga yes. Mana uthi umanosi. Hawu, ucathi sengadlala sengiqamba ngento efana leso umanosi ula igoli sikhuluma nje nangu ula emqashweni wami. Hawu, yazi angithi wathi umanosi uyapheka. Umanosi uyapheka uze luhlelo lokupheka ozobedlala ku-SABC 1 uzombona umamona kude. Thabile hlangana. Aphi no SABC 1 usevela ko TV kusola manje Thabile. Futhi yazi ngicela ukuthi uvule i-TV, vula i-TV yakho, vula SABC 1 manje iyaphinda ishow sibukana nathi la. Uthi kulungile mase ngizobheka manje. Ya ngizodlula lapho ngifuna ukumbona mina amamehlo Sithabile. Hayi ngiyaphuthisela ngisafuna ukuqhubeka mina ngibuka uhlelo lasithapha. Bye. Ubhekani manje la? Hayibo. Sithabile ngempela nje la. Hayibo. Hayibo, Uthe ubani lona? Uthe umakanosi? Hayibo, unosi wakho? wemzala wena.
Owakhe lona. Ubuthola nomuntu wena. Ubabaza kangaka wena manje uma uzima wengane yami yini? Kange ngikhole mina namanga. Ngamanga, sintokozo, sangavele ngamanga ukuthi ubani wengane yami manje. Hayi nakho uyabona ubhala usithabile ngubane la. Shuthi ingqondo vele ihamba kujala. Hayi phela ke umuntu usilahle ikhanda la kungabe la vumele nje umuntu osifazana umhla nje uthi avela ayiphumele nje. Hayi bontokozo. Shuthi usile ngempela. Abantu ngikhuluma iqiniso kodwa. Awukahle wena mfethu. Ngiyatatazela kuyabonakala ngazi ukuthi angiyazi nani into engiyenzayo ngiyathi wonke umuntu uyabona nje ukuthi ayikho into bengiyenza. Sitharara, umpheki omdala wena. Amaveji akho waqobe kahle, ubumuhle, yonke into nje iphelele. Umuhle kabi nje, musu ukuze ngiyeza. Musa. Umpheki omdala wena uqala ukupheka, ufiki nokupheka. Iyalanga. Cha, uyangizwa? Lalela iyaphela manje etami yami kodwa ngifuna ukukutshela ukuthi uyishayile. Ha, ukuthi wonke umuntu webuka wena. Yo, mfethu ngaze ngayiqhenya ngawe yezwa. Ngiyabonga. Yini wasumoyizele? Enze njani? Yini Sitharara? Sitharara. Angithi yabo? Yabo lonke uthando othola Sitha lukufanele. Akukhona ukuthi wena mhlambe khona umuntu ovela wafika wazofumbathisa zonke izitona oyithola njengamanje. Lezi ibusiso oyitholayo ingoba uyisebenzela kanzima phambi kwethu sibuka. Phambi kwethu sibuka. Ungalinge kuze ngiyeze. Yonke into oyithola impilo lakho njengamanje ikufanele. Sezwani? Yazabantu abakholwa. Yazabantu abakholwa. Yebo Masethe. Yebo sisayi ngize ngesihle Nkosi yami. Bengithi angizoxolisa ngendlela engiyiphathe ngayo izolo. Ngiyazi ukuthi bengakufanele ukuthi nje ngumama Majele so kube kuvuke lokho yabona ukuthi ngelokho yabona ukuthi ngivikele ingane yami nokuthi ke buqinisile umuthi uma sixabana sinosandla umuntu okuyena oshayekayo kakhulu umntwana yabona ngeke sisaphinda Nangoku Masethe ngimazi. Hayi aqhubeke nje yonke into ngendlela besihlele ngayo umcimbi womntwana uqhubeke wenzeke khona la ekhaya ke Asiphuziti isithando sami sokwazi ukuthi sifulele uyabona? Ne. Shu. Kaze ngajabula. Hello. Uhambe nobabakhe. Eksene. Awubandla. kwenze njani Wathi untando wakafika esikolweni. hayi bakafikanga kanjani Asabhala ngisho test le balulekile Hayi bo. bebona ibhala. hayi ngeke sisi into enjani leyo yabona ke lesilima sayiphendula nanefoni Uyakhala. Uthi ngimzama. Awuba mncane kodwa. noma ungiblockile ke The subscriber you have dialed is unavailable. Leave a message after the tone. Baba omncane bandla. Kodwa uyayibona into engihlezi ngisho. Ngithi hlukana nokuphazamisa umntwana ngesikhathi sesikolo. Untando nje ubutho ngishiye esikoleni bathi akafikanga akabhala ngisho itest. Ngicela ubuye kimi awuthola le message bamncane. uyayibona lento engihlezi ngisho ukuthi usandla kayena ubaba oqotho ish Hayibo, Yesa. ya. Ukasho masisi. Right na? Awuyaphila. Tada! Thaja, mambo. Ay, athi ngishiye ke mina. Akulungile unjani? Athi phone yami.
Azwa muhle buku. Umuhle kanje egoli. Ngiyabonga. Nawe ngiyakubona igoli liyakuthanda. Hawa. Uzama nje bangiphethe kahle mfowethu manga. Sele uzokhuluma ngami la. Ya, celebrity. Sovela umabona kude. Hayi bo mambomvu. Uwe lo. Hayi siyazama Nkosi yami. Khuphuka lapho. Ngicela ungisizeke nje into ozoyenza lapha yana ashaya ikhanda. Unqobe uwini. Into engiyifunayo nje kuwena le. Mina sengikwenze konke ongangamandla ami. Konke ke sekulele kuwena. Uzovota yini wena? Letha phela ukudla makanosi ngidle mase ngiyavota mina. Cha bosabelo. Manje kuphela avumeleke ukuthi taste. Nina ke ababukeli ngibona abazobe sebeyakhetha kumuntu abamthandayo noma abambona ngazi uyena opheke kahle. Karojwa ke lapho. Ungavota kanjani? Ayithina sivotayo. Kumele sitaste phela ukudla. Kanjani? Hawu, ngiyarobha ubucingo lami. Ngitshela ugogo umede la uthifana babavula SABC 1 umntana makabuka uma wakhe ku TV. Uma wakhe uzojabulana umntana nami Nkosi yami. Unosekekho nje kaGumede. Hayi angisazi ngempela ilanga lanamhlanje kuphuka amavazi kwenzakalani kanti? Matshela ungathini mhlawumbe ukuthi usandla usenze lento angithuse ngayo izolo. Wavela wanyamalala nengane yami baya kwama island. Musuku usibhedela wena. Usandla yakaza yenza into enjalo. Responsible kapi? Iphi pho ingane yami? Uma responsible. Umfe wethu lona. Yakaza yenze lona. Lokho nje nikushoyo. Ngicane kanje. Qoshiwe kanjena ekhaya kini. Ufunani la? Baba umncane uphi untando? Sesikoleni. Kanjani uthi usesikolweni? Bafonile esikoleni bathi umntana akafikanga esikolweni. Kune test bemela ayibhala ngasakhona ngisho ukuyibhala. Balekile i-test baba umncane yini? Njani kodwa usho yimina? Ngambona futhi ngene emagcini esikole. Usikhotheni wena. Ungathini ukuthi mhlambe ingane yami ithathwe labantu kade bethi bayakudubula. Sebeyithumbile. Ngiyifuna ingane yami sandla ngicela ufuna ingane yami manje. Hamba manje ufuna ingane yami. Umbonile mayingena baba umncane kwenzakaleni? Usithabele uthi umntana wami umshiye nobani? Sabele. Ungadisabele ngiyakubuza ukuthi umntana wami uthi umshiye nobani? Usho umntana wami noma ngubani? Ushiya kanjani ngane nami nogogo wakho umazahle ukuthi gogo wakho wenhlobo enjani kapende? Benge ngikwazi kodwa Ubumndeni wami hambe ushiya ingane kaGumede pho. Noma ushiya ingane nomndeni wami hlulwa yini ukwenza lokho? Benge ngikwazi mina ukushiya uNosi kaGumede. Uyazi usikhona usabhuti lwengane lapha. Ngeke ngikwazi ke mina ukondla uNosi ngiphinde ngondle wonke umndeni ngithatha manje. Awungifoneli ngani ngitshela nasi isimo obhekane naso uNosi awazi umshiya kube yimini uthatha isinqumo yimini baba kaNosi angithi wena uthathela inqumo kodwa ngathi wayizala uwedwa lengane le ngiyenza ungangamandla ami Nkosi yami ungangamandla akho Sithabile ungangamandla akho ukuthatha umntana wami yomhlalisa nogogo wakho khohlakele uzofunda nini nosikini ubuthakathi nokukhohlakala hayi Sabele yena Sabele ngoba endabeni zami Thembi wenza athi mangubani nosamazi usiwasenzani wena ngiyakubuza wena ingane yami ufuna ifunde nokuhlela lapha kini angikaze mina ngithi mangubani ingcwele kodwa ke wena ubuke phi khona uzongisisa buke phi awusazwa ukuthi bengigula mina manje bengaphilile mina ngizoyinakela kanjani ingane yami kwamina ngingaphilile ngeke esimene esikahle ngokomqondo ngiyabona kodwa manje ukuthi usululimi uyanini vele enqothi yomlanda yani uyokwenza Sithabile ukuyomlanda phela ngisho yakhona ondo ufuna ingane wena ngitakela wena ngafika uzongitshela uThuva ngitshela wena kuba ingane yami show wena le enquthu uzongitshela uThuva ngitshela layila ke sisi ngoba kuyakwehlula kuba umama ade ngangikutshela wena kuba umama kuyakwehlula lesibele sakho lesi wadlala ngaso nje khona abanye abasifazane ngaphandle abafuna nezingane ingane bazoyinakekela ukuthi ngakho right imbewu yami ngena imbewu yami ngena nengane ezimbili mina wesisi yeso nengane ezimbili mina imbewu yami kahle ngapha uyahluleka ngithi ukuvala uzipho inkinga yakhe leya ngithi lalela ngicela mina ngize la igoli ngizosebenzela ikusasa lami nengane yami ngicela angifani ke nomunye umdenge sonedwa wathola ama-million nje wawadla yedwa wasikhohlwa nanokuthi thina sike saba khona empilweni zakhe akengenza nto sengenzile Awube kancane lesisi. Sanibona. Sawubona. Mana. Yeah. Ubuntana. Awuvulele baba umncane. Untando sisi. Hayi angimazi ma. Linda awubona ngisenafika esikoleni. Cha, untando ngimgcina izolo ebusuku mina. Noma mhlambe ke uhambile wayovashela isoko unalo isoko. Cha, akanalo ma isoko untando. Chitha isikhathi la sambeni. Imani. Untando uye waposta something ku social media yakhe izolo. Nini? And it was a bit weird.
Hayibo umbhalo omuno nalo. Hayibo. Lo mntana balekile. Tanto. Umntanda akakwazi uyenza futhi angeke yenze lo. Aw. Sitharara. Yindaba kumele abulungisele yestudio. Hawu. Sitharara wakhala kwenze njani? Yazi Thembi. Lento ekhulunywa usabelo kumina namanje nje ayikaphumi ikhanda lami. Ungangibiza ngaloma ingane Thembi kodwa ngeke uzongibiza ngomama ongalungile. Ngingenza noma yini mina ngenzela uNosi. Ngilana nje naseGoli ngenzela yena uNosi. Ungakali Sitharara. Subkhani. Ungilalele lezo. Ungizwisise kahle. Unezindla zakho. Ulalela ngithi. Kuba bonke omama engibaziyo Sitharara. Wena ngiyakwazi ukuthi umama oqotho. Lokho ngingabheja ngakho. Umama oqotha ngingabazi lokho. Le nto bekade isho usabela ungayithatha ifa enhlizweni. Ube ngayiqondile. Hayi ngoba becasukele wena ucasukele uma ngubani. Ukushiya kwakho uNosi akukhona ukuthi ngoba umthandi. Ngiyazi mina ukuthi uyamthanda uNosi ngenhliziyo yakho yonke. Noma ngubani futhi naye ngiyazi ukuthi uyamthanda uNosi asoze wabe impilo yakhe engcupheni. Yikho nawe uzokwazi ukuthi umshiye ngoba uyakwazi lokho ukuthi uyamthanda. Umama oqotho cha, ungangabazi lokho. Ungavumeli futhi omunye umuntu akwenze ucabanga ukuthi awuyena umama oqotho. Ngiyabonga kakhulu Thembi. Into engifuna uyinake nje upha amaphupho akho wenza iqiniso sokuthi uNosi la khona uphephile futhi uyanayekeleka. Siyezwana? Woza la. Sizomthola. Akekho mhlawumbe okazama ukuthi amshayele ucingo mhlawumbe noma silokhuzane si-track ifoni yakho ukuthi ikuphi. Yenza njalo ndodana. Hayibo. Ithi ila endlini ifoni. Oh. Hayi kanjani manje? Hawu. Ifoni yakhe nansi. Hawu ushile. Hayibo manje inkinga phela manje mase kunjani shilo umuntu ngesikwazi ukumthola. Ifoni mila endlini somthola kanjani? Lo muntu usho ukuthi akahlosanga kwatholakala. Lalela. Sichitha isikhathi la ngizoba nesikoleni mina kunamakhamera lapha. Nginesho ukuthi khona mhlawumbe umuntu obonile ukuthi engakuphi noma mhlawumbe ukhuluma naba. La mhlawumbe ukuthi uthatha ubani angakazi akazi. Ngiyahamba mina manje. Baba mncane. Sikhona mina uzotholakala. Kanti muphi yena lento unkayi? Usekamereni ngale uyaqoqa. Hayibo shukela usuvoteni? Ukhuluma ngendaba endala. Ntangabe yangibuza nje nkosikazi sengivote kangaki mina. Usuvote kangaki? Usuvote kangaki? Ngisakhumbule nami ngidide ikhanda ngempela buhlungu ithupha. Buke isithupha sivuvule kanganani? Wena. Dingila. Mina sengizaphela etime ngithele etime phela. Wow, kunikosikazi uthi ngizele. Ufake futhi lapho ko status, ufake ko status utshela abantu usovotela uSitharara. Ngifakile mina kwi-status lapha kugcwele ngaze ngathumela nje 1 by 1 manje ngithumela imqhafathi. Abavote inquthu phela le. Ngalokho. Ngiyashukela mesicabanga ezinye indlela zokutshela abantu abaningi ukuthi bevote. uMasitharara kumele. Sabelo. Uthola kana ka jono sana. Awuletho. Shapa. Motse bona ka bua le nna ka eng ka po eng. Akere. Mosana. Dole namhlanje uthi mawengane yami lapha ekhona. Nomncintiswano wokupheka. Awenzayo lapha bese besiwani. Ngitshela ukuthi uthathe umntanami wamshiya nogogo wakhe. Gogo wakho khohlakele onenhliziyo embi. Angazi ukuthi umntanami umthatha ngalipha umshiya nogogo wakhe engakhulumi nami ngoba mina ngubaba kaNosi fana buyakhuluma kwami qala. Ngimuthola namhlanje ukhona haya ka motho saphloko. Ngiyazi amenzela ukuthi uNosi ukuthi nje mina naye asizwane. So taba mo ha se ka ngwana ke ka wena le nkgono hae. Hayi kanjani manje? Lento ngosithabile. Ha ke tsebe gona diphisana jwang. Empa ntwe ka o tsenya go rena motho ena ha matha a tla mona Gauteng o tla matha ka mara banna a sa sa nke Gauteng ena ka o fela matha le banna. Motho ena tlo qala bophelo. O atla mosebetsi. Khatolaka. Ntwe ke kopang yona. Gore motsetsi.
All right, Mamlev. Saan mo naman? Benta ka naman chips, Alice. Lawa yan. Kevin. Thank you. Ganito ko siya ka. Hindi ko lang nalibas ngayon kailangan. Ngayon kailangan. Dalos ko masami ngayon kailangan. Nemeza, funa ukubona ukuthi usinakala. Ano nga nglimazi ngayon? Umyalezo la kuthiwa untando udukile, ulahlekile. Udukile, yebo. Utswalela hao. Ladies, are you ready? South Africa, are you ready?